Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mayeni versus Macele. Kulaba bathu Macele ubheat. Kuno episode 16 waku season 7. Ubaba Mseleku akhulume khona izinto ezingezinhle uMacele. Kanti lapho masithola nje into uMacele ayenzile ubengahambanga nabo. Nike nake guys ngisasesikhuluma ngalokho ubabhitha kaMacele. Nike nake ukuthi ubaba Mseleku uma ekhiphe noMacele isikhathi esiningi kuba ngathi kuyi-meeting. Kodwa le meeting kufanele amtshele ukuthi kwenzakalani emzumba. Mayefika ubaba Mseleku ethi kuMacele une-stress. Lesi stress ubani? Umayeni. Right. Ninake-ke lento. Ubaba Mseleku uyakhuluma-ke noMacele umtshela ukuthi hey khona beze ngokuthini nokuthini so bazama ukumdestroya bafika ne-agenda yabo une-stress abe serious nje esho leyo kulokho noMacele amlalele. Angithi phela uMacele ngesikhathi emtshela nge-stress uMacele-ke ugqoka lamabhuzu akhe okuba i-support okuba yisosha elifela empini. Macele mayithatha lento esho ubaba Mseleku uyithatha kanjani? Uyithatha ukuthi ubaba Mseleku kushuthi akahleli kahle ngezinye izinto. Aze aphawule uMacele ethi kubuhlungu-ke ukuthi-ke bavunyeliwe 1 2 3 kodwa kukanje. We guys, angithi uMseleku uqale abe kwi-dinner date noMacele kuqala mase kulandela uMayeni. Nike nimbone-ke uMseleku masehleli ne-stress ukuthi uhleka kanjani. Cha banini neqiniso ngoba nejaha ukuthi uMacele ubheatha. uMseleku uma esehleli ne-stress bakhuluma ukuthi mbhemu bayahleka. Akakaze futhi uMseleku afike ney'nkinga kuMayeni. Uthi le show sibuya ngendlela engafani. Yileyo nto engiyibambayo. uMseleku uma efika kuMayeni sebehleli nje bobabili bakhuluma ngendlela nje bayipholele. Uma bengapholanga bayahleka le nto abayihlekayo kodwa nje babukane ngaleyo ndlela. uMseleku uma efika kuMacele ufike ekhalaze ngoMayeni. I-episode ezolandela noma ingakapheli isizini sizombona uMseleku esenoMayeni ndawonye akasakhalazi ngalutho. Useyahleka kuphela sekumnandi. uMacele ufika amoshela i-dinner date amtshele ngey'ndaba zasemzumba. Kodwa-ke kune-catch encane ukuthi why uMseleku ebone ku-right ukuthi etshele uMacele ukuthi uMayeni uyinkinga 1 2 3. Why kunjalo? Why kuyinto like ayenza ephindelela? Because ku-season 5 wakhuluma ngokuthi i-agenda ngazo injani kodwa ayisho nje khona ukuthi akakenzi kahle. Kwaphela futhi kwaba sekuzoba uMamtolo nakhona futhi umamkhulu waphatheka kabi. Yazi mina ukuthi ngicabangani? Ngicabanga ukuthi obaba nobhuti nomalume banalento yokuthi basebenza nge-weakness yakho. Ilento leyo kufana nokuthi sesiphuma kuMacele ngifuna ukukhombisa example yalento. Ilento yokufana nokuthi uzotshela ukuthi the other woman uhlanya. Why wena ufanele uze ukuthi uhlanya ukuze wena uzizwe kamnandi? Angithi bona mase kuthiwa loya uyahlanya usuyaqala-ke wena uyapheka upheka izinto ezi-right ngoba uwe phela u-right loya u-wrong. Kodwa-ke loyo ohlanyayo mase kuhleli naye kuba njani? Ngixolisa ukusebenzisa leli gama elilumelayo ukuthi ngifuna niyibuke lento. Uze kuthiwa umsangano like umsangano uyaphi njalo la etafuleni? Akaze ni-notice leyo nto guys? uMacele-ke useyibona ekugcineni lento. La esese uMacele yena akasathandi. Akasafuni nje ukufakwa kakhulu ey'ndabeni ngoba vele isuke ingekho inkinga uMacele azoyisolve. uMseleku sesimbone esehleli noMayeni beyihlekele beyixoxele futhi njalo uma ehleli noMayeni akakhulumi ngey'nkinga. Uhlalele nje nonkosikazi wakhe nesithandwa sakhe. Akukho ukuthi kune-strategy esithini, kunomsebenzi othini, kunani nani.
awumbuke mayihleli noMakhumalo noMacele, kuhlezi kunento eripothwayo, kunento abayilungisayo. Yazi ukuthi ugcwalisa lesa sikhala. Angithi sesibekelile ukuthi uMakhumalo eMzumbe uyena oyi-hard worker. Uyohlezi emtshela izinto ezifaka ukuthi uyi-hard worker ukuze azizwe kamnandi. Angithi uMakhumalo uma eyi-hard worker amanye amakhosikazi amavila, right? Macele okuyiyona support yakhe yokuqina or isosha lakhe langempela. Uyohlezi emfunza iy'nkinga ezingamdingi ngoba uMacele ungena kuleya position ukuthi noma kungenzakalani kodwa uyohlezi ukhona. Mase kuthi 2 unbothered uzofike nje athi ngicela ungiphuzise amanzi. Mase simbhemu bube mnandi. uMacele kuseyayirealize lento. Yingakho-ke sethi kanti abantu bakhe kanti ngithi kuney'nkinga. Ayi Uthando Nesthembu ndabe sengithi-ke mase uMacele ubhitha anibuke ukuthi i-dinner date yaMacele imoshwa yini. Udlule lapho Mseleku uma efika endlini yaMacele ufika aqala report ukuthi uMayeni this that, engabuya linda uMacele akhuluma kwakhe kuqala mase yamtshela ukuthi-ke naku uMayeni bekuwukuthi. Yingakho uMacele sezothi le position asiyilahle phansi ngoba uyabona ukuthi ikhona la ishayisana khona. Nina-ke guys nithini? Nibuka uMacele osecasukile. uMseleku ufike etshela uMacele afutheke, uMacele afutheke ukuthi shuthi uMseleku kudlalwa ngaye. Izinto shuthi akasakwazi ngisho ukukhuluma. Angithi kwesinye isikhathi uzasebenzisa amagama ukuthi ufuyiwe waba umkhofu. Shuthi nje shuthi akasenzi izinto ngendlela, akasenalo igama eliqinile. Nike nimbone uMseleku noma ngabe ukuthi bahleka kanjani. Nibuke le episode la sekusele khona uma ngabe noMayeni noMseleku bayahleka. Hayi-ke sesubone kumkhovu o-happy ehleka ngoba phela usho njalo ukuthi ibona bamenza umkhovu bayamcontrol, kodwa mase sendlini kaMayeni uyixoxela nje. Futhi kule yandlu ngathi ubhilonga kuyona, ngathi yona ndlu yakhe. Hayi mase kufika ngapha labazi ukuthi kufanele ihambe kubo, ihambe ngokuthi ebanike iy'nkinga ukuze kube ngathi benze umsebenzi omkhulu, kodwa uMseleku ethi ungena kuzona zonke izindlu. Nami ngihlezi ngiyibuza ukuthi isala kuphi le ndaba? Why bezokholelwa ukuthi uMseleku unenkinga noma ngabe kodwa uMseleku ethi ungena kuzona zonke izindlu? Uyabo ufida leya ndawo eshodayo ngoba leya ndawo eshodayo yiyo lezokwenza ukuthi kuthiwe uwuhlanya loya nawe uthi hawu shuthi-ke wena right akusiwo uhlanyayo. Kanti wena nje uyavalwa ukuthi-ke awenzi izinto kahle. Ileyo ndawo ekujabulisayo ngoba phela uzothestwa ngento nawe esebenza kuwena. Uma kufanele yazi ukubana ngisho umuntu ozoboleka imali ozoqala i-bad mouth omunye umuntu esho ukuthi eyubani womlinde ekugcineni. Mase uyibuza ukuthi hawu bengeke ngikuboleke yini imali ungakukhuluma ngalokho okukhuluma ekuqaleni usuke usho ngaphakathi. Angithi usezongena ngalo ongamthandi. Ungena ngalo ongamthandi ukuze-ke nawe ujabuleke. Mhlawumbe usesolile ukuthi hawu nina nishayisana nobani, seyafika kusethi ayifix ubani njalo, ubani umqaphele kwase kwacima. Ubone nje ukuthi le information angiyidingi indawo ufunani ekugcineni. Masethi hhayi awungizwisa into encane kanje. Mase uthi hawu utsotsi lo, bengasho ngani ukuthi uboleka imali ngikunika imali kahle ukuze ubone ukuthi ngcono ngilalele lezi indaba kuqala negative ngomunye base kuma ngiboleka imali. uMseleku ukwenza kuMakhumalo nakuMacele ukuthi akhulume izinto ezirong ngamakhosikazi amanye, egcine futhi engaphumelanga amagama ukuthi usho ngobani. Why? Kuney'ndawo ey'jabulayo
kubona bobabili ngokukhuluma kabi ngabanye. Kanti uma ngabe ithi qala nje ithi uMayeni athi ima wo, lapho-ke azizile ukuzokhuluma ngamagama abanye. UMayeni-ke akamsukeli ngisho umsukela, emtshele nje into eyiphatha i-stress, emtshele into eyinkinga enamanye amakhosikazi. Why? Mseleku ngibuka manje ukuthi ayichwe manipulator. And amakhosikazi akhe mayethi uyawazi kahle. Uyazi ukuthi uma ekhuluma ngomakhomalo namanye amakhosikazi leyo conversation iyahamba. La kuMacele iyahamba. Kodwa uMacele usethi uma efika eMzumbe ethi hawu kanti eMzumbe kuyahlekwa. Hawu. Ayibuke ukuthi shuthi yena udinwa yedwa into angayazi. Athi kunenkinga. Ngoba khona la uMacele wayethi nje uma ngabe umbaba uMseleku akamnika ithuba ezama ukuthi akhulume naye kanjani. Kwaba ukuthi uMacele ubhekelela uMangwabe. Kodwa kuthe uMangwabe esephawula kwezinye izinto wathi uMacele ave ngicika. Wathi ave ngicika. Wathi okokuqala ney'ndaba zakhe ngiyazazi. Sathi hayibo. Manje angisade sethi ney'ndaba zakhe ngiyazazi. Manje akasayifuni. Ngoba leya nto yokuthi uzotshela ukuthi ubani wrong kanjani lelo gama liyaphi kuqala? Wayikhulunywa ngomunye ekuhleni nawe. Waye futhi wena ubelieve ukuthi wrong ebengekho. Ujabuliswa wena. Lento ifana nje nezingane mayisuke izicebana. Angithi lezoceba omunye izoba muhle yona. Ngeke izisho ukuthi anti mina ngenzeni. Kodwa iyasebenza. Futhi iyasebenza nje selokhu kusebenza. Ngoba bonke uma ungabalalela ozizwa abakhulumayo, mhlawumbe nje kuthiwa omunye ukhuluma ngomnax wakhe baby mama uzovela esho izinto ezinegative zodwa. Umbuzo ukuthi uyithathe zonke lezi zinto esho wazizwa ngeboyfriend yakhe naye wayikhola. Nakhona-ke lapha ngisho nabashadile uyahamba ubaba yekwiside chick afike ethi hey unkosikazi wami uyathetha sonke isikhathi uyangithethisa. Kodwa uphindela khona. Loyo iside chick ngapha uyogcina sezisenzela ama-live video esebona ukuthi hawu umthethisa kakhulu kodwa uyaphindela khona. Phela lokhu kuthethiswa akusho kuyo ikona kumenza ukuthi ahlale nawe. Ngoba ngithi wena ufuna lokhu ukuthi ungcono kunonkosikazi. Akutshele ukuthi ave ngithethisa nokudla kwakhe akuphekayo kunjani. Uyaphela wena. Ngiyadlala mina guys, ngiyadlala. Nginey'nkinga ey'theni ngizama ukulezela amavidiyo abemafishane awavumi. Ukubuka lama shows ngiwabukile kodwa isikhathi sokuxoxa ngawo asenzeki. Angazi 2024 isikhathi sakhona sithini. After 4 nje futhi nani nithuke senibhekela izinto zenu niy'khathalele niphumele emsebenzini. Manje angazi ukuthi ngenze njani nge-channel yami. Kodwa-ke ngiyabonga i-support yenu kakhulu ukunakho konke. Kodwa ubuyibuza ukuthi why kubhave omunye kuwe. And wena uyithatha kanjani leyo nto leyo? Wasitshela nje izinto ezinegative bojwayele ukuthi usheshe uyivimbe. Ngoba maningi amanga ozotshelwa wona mase uyakwakholwa. Watshela nje ukuthi akekho right kunjani vele usiside lakho awulazi. Finish.